Uyezwakala? Itshe ulivulela ini, ulivalela ini, ngoba wenze njani. Angithi lo muntu wakini manje umfundisi njengoba umthatha la enkonzweni uthathile. Ngiyabuza, nangu umalume wakushonile, sumbizela manje ukuthi akazovula itshe likamalume wakho. Uthathini avule liphi ivesi? Yikho ngithe kule ndaba siyoba nembuzo, sikhulume sonke awuthi ngehle lapha ngizokali kahle. Ngiyehla la sikhulume le ndaba kahle. Siyokhula kwaMdlovu lezingane ziphimisela ithuna lethu. Uma singalikhuluma iqiniso ukuthi uma umuntu esedlulile emhlabeni akasenasabelo ngapha, usephila kwelinye izwe, ngakasenaso isidingo sokuthi senze iprocess ende yokuthi manje senze izinto eziningi ezingasingeniseli lutho. Isidumbu asenzi lutho efemelini. Noma ungathiwa sigezwe ngayiphi indlela, kwathengwa liphi ibhokisi, niyazenzela ngoba ngowefemeli. Lokho akukho, akekho futhi ongafika ngathi nenzalo. Ningenza noma uma nithanda ningabasa umlilo omkhulu nimshisi. Akekho ne-right ukunibopha. Uyezwakala? Nimshisi abe ngamalahle, abe umlotha niyeka nje. Akekho futhi ongakhuluma. Niyangizwa? Angithi wena nikhona bazali. Phela akusinkinga nje ukubona abantu beshiswa. Bavume ukuthi akashiswe lo sizomngcwaba. Awu amen. Izinto ezinjengalezi ebandleni bazalwane asizenze kahle, lezo ixoxo ibandla. Ezinye izinto ezibuhlunganyana ezokuthi uthathe umfundisi uyomkhulumisa indaba zefemini. Niyangizwa? Nithathile umfundisi efemini. Baba Olifant. Nawu umndeni wakhe usukhona. Yini azoyisho umfundisi? Uneswi alikhizwa zolisho. Ngoba khona umalume, khona u-anti, khona umzala abangale. Bazombuza ukuthi ubani ke lo? Uzothini la? Uyezwakala bazali? Singazama ukuthi sithathe into zokukholwa sizoqhatha umfundisi nefamily yakhe. Lize lizondeke ivangeli. Ube nenkulumo embi ukuthi uyabona ngabefundisi benu. Benza ukuthi nokuthi. Uyezwakala bazali? Kanti indlela esenze siyehluleka kumele iqiniso. Lokuthi iqiniso lokuthi la ekhaya makudlula umuntu owethu. Uma kudlula umuntu ekhonze endlini kaJesu, lo muntu kufanele kwaze ukuthi ibandla lizothatha lo mzimba lokufaka emgodini. Niyangizwa? Lufaka kuphi? Emgodini. Liqede lapho lihambe liye ekhaya. Alinankulumo elikhulumayo. Ukuthi wafethela ekhaya akukho kuzoshiwo umfundisi. Uma mawili nakho konke wakwenza ukwenu naye. Ningathatha amawili enu nizowafaka esontweni. Uyezwakala bazali? Kuba kwindlu manje uthi wasambeni sesontweni ugogo wafa eshindlu manje wathi indlu cha indlu no indlu yekwazukulu nabamama no-anti okwenu isonto kangeni. Amen.
bakhona abazalwane nikhona abancane ake sifunde uMshumayeli yikho ngithela ngifuna kube nembuzo sikhulumeni bazalwane singakhulumisi nje kwabantu sengathi singayilabo abantu abathengisa ivesi uyabazi bathengisa yini Fundo chapter 9 qala ku1 ngamabomo Ecclesiastes 9 mfuna u5 kodwa qala ku1 Ngoba konke lokho ngakubeka enhlizweni yami ukuhlola konke lokho ukuthi abalungileyo nabahlakaniphileyo nemisebenzi yabo kusesandleni sikaNkulunkulu awuphinde ngokuba konke lokho ngakubeka enhlizweni yami ukuhlola konke lokho ukuthi abalungileyo nabahlakaniphileyo nemisebenzi yabo kusesandleni sikaNkulunkulu babizwe lakho liphilile ngamandla Nkosi egameni likaJesu sele egameni Nkosi amen amen abahlakaniphile nabalungileyo nabantu wokholwayo nemisebenzi yabo nongakholwa usesandleni sikaBaba kusesandleni sikaNkulunkulu angiphinde bazalwane umuntu ofekholo nongakholwa bonke bayinkodini kodwa basesandleni sendoda eyodwa kuyezwakala bazalwane akushiwo ukuthi lona ngoba efa ithuna lakhe lide lona ngoba engakholwa lifishane bonke bangena ku6 feet down angithi kuze kungcwatshwe kuphela kodwa nayo indaba ke nisekona singabikho isiyaluyayo ngikuthiwa yini bazalwane sivelaphi siyaluyayo ngoba phela lo muntu usefile kusho wena wezenkonzweni wathi ngizenkonzweni ugogo usedlulile emhlabeni umama udlulile emhlabeni ngiyacela ningenzile 1 2 3 kwenzeka kodwa manje ke mase kwenzekile ngicela silungise athi namhlanje ukuthi mase kwenzekile phela siyaluzise ngale kwekhishi ungalifaki ibanga niyangizwa alifaki ibandla kwisiyalo yalisomuntu esedlulile esakho nefemeli kabani amen haleluya amen esakho leso siyalo yalo nefemeli yakho fanele nikulwe nodwa nize niqede uma nilwa yilwani niye enkantolo ningeze manje manthakathana nahambe kulanda ugobela le ezobhila bhile nithakathane nife Jesus kodwa hayi ukuthi nize ba ibandla lingeni indaba yokuthi ubani ufile ubani ufanele enze ukuthi kanje lokho kwakho nefamily kabani Jesus ngokuba konke lokho ngakubeka enhlizweni yami ukuhlola konke lokho ukuthi abalungileyo nabahlakaniphileyo nemisebenzi yabo kusesandleni sikaNkulunkulu noma kuluthando noma kuyinzondo akukho umuntu owaziyo akunjani Jesus ungazabe sithi thina nothando kanti unezondo Yebo. sithi thina unezondo kanti Unothando. sikhulume singakwazi ngomuntu mayingasekho umuntu waziwa uthe ukuthi wenzeni esasenyameni bazaniyangizwa ngicela ningizwe ukuthi yini kade yenza lemicabango yakhangaza yaso uthe ngiyacela nje abafundisi mani ngcwaba
ningagaranti impela nithi hayi lo siyamazi impela sabile nayo nithi kodwa mase sifika la ekufeni animazi Asimazi. ngiyangizwa angimazi sikusho kahle ngomoya wesonto phambi kwehlobo Jesu. besikhonza naye sime nje la uyezwakala sibona ukuthi uNkulunkulu usitshelekile nalapha waze wamala njengokusho kwezwi lenkosi ukuthi umuntu nomkhawulo wakhe Amen. kodwa nje ukuthi size siye ngale uyezwakala asize uJehova la sikwazi ukuthi imicabango yomuntu nakho konke kwaziwa ubani thina siyamfaka umuntu ezulwini simthathe simfake ezulwini simhlalise noJesu niyangizwa nezulu livala amawindi nendlela kuthi wathi umuntu esesogweni nazomfaka la nitshele ubani ngoba sazi lutho ngalomuntu bakhona abazalwane omunye umthatha umfake esogweni umgoqozi impela ulipasi umlilo ulayitha amalahle ufaka upharafini ashe ungcwatshwa nje usenamalahle ufakwe kuwe ayikho into yazi ngomuntu uJehova ku bakhona abazalwane awuphinde lelo vesi ubani wazi umcabango womuntu Ngokuba konke lokho ngakubeka enhlizweni yami ukuhlola konke lokho ukuthi abalungileyo nabahlakaniphileyo nemisebenzi yabo usesandleni sikaNkulunkulu noma kuluthando noma kuyinzondo akukho umuntu okwaziyo akukho bani konke kusebusweni babo lalela kahle lo muntu ukuthi ufe kanjani uJehova waziyo uthi kwenzeke kanjani tafu uJehova njani manje thina sinalungelo man asina usho lokuhamba phambi kwesidumo siyasenzela uma ubuza ukuthi uhambelani phambi kwesidumo uzothi uyasibonisa ngiyabuza ukhuluma wonke amazwi encwadi emnyama le okuthiwa umbhedesho wasewesini kuyezwakala ngikuvuka nokutshala kusanje kuvuka kunje nokuvuka sengiyavuka ngiyotshala lalela akukho ukwaziyo ngomuntu uyikho-ke konke lokuthi-ke umuntu udlulile wayiswa uwemoshaya umese uyasubiza umfundisi uthi ake ezokwenza umfundisi uthense umfundisi ngodaka ngoba phela lo muntu akasekho la ngithi uthi akenzeni naye hallo funda akukho umuntu okwaziyo konke kusebusweni babo konke ngabehlela konke olungileyo nomubi omuhle nohlambulukileyo nongcolileyo onikele ngomhlatshelo nongenawo umhlatshelo omuhle abe njengesoni ofungayo njengowesaba isifungo
kubi lokhu kukho konke okwenziwa phansi kwelanga ukuthi bonke behlelwa into yinye. bonke banjani abantu? Manje ke ngicela ukubuza la, ngifuna madoda ningiphendule lo mama wagcina ngapha. Behlelwa into enjani? Umhlambulula ngaliphi? Utshelo ubani ukuthi lo muntu ufe ngahlanjulwanga? Umgeza ngaliphi? Mgeza ngesilwane? Kanjani? Kulumani madoda mizwa, mgeza ngesilwane kanjani? Uthenze kanjani? Kwenzeke kanjani? Azagezwe, uthi wena uyamgeza, uyamhlambulula ungcolile. Ungcoliswe uwe? Madoda khulumani, nje ngisafuna madoda khuluma. Baba nithi benze njani manje? Simgeza ngamanzi. Uma simgeza ngamanzi, ubani waba nesho ukuthi umphefumulo ugezwa ngani? Oba amanzi ageza umzimba kithi, umphefumulo ugezwa ngani ke? Njengoba lithi iBhayibheli, okonke komuntu kwaziwa uNkulunkulu. Manje thina singena ngapha emphefumulweni esingawazi. Nginawo nje kodwa ngiwazi. Baba basho ukuthi bomama ngixoxeleni ukuthi umphefumulo sugeza kanjani, uhlalaphi, ijiki nakho konke kwawo kuphi? Ngifuna ngilikombe. Mhlawumbe ngicalisanga kahle la. Le esikhulume sisho ekaJehova nithi siyakholwa izwi lakhe. Siyakholwa ukuthi akushilo kuwi. Siyakholwa ukuthi umuntu wenziwa uJehova. Futhi ubuyela kusimanga. La emhlabeni sizokwenza ukuthini. Uma isefaka inyama ibuyele enhlabathini. Umphefumulo ubuyele kusimanga. Ukuthi wenzana asingeni la. Manje ngifuna ukwazi la ukuthi ke siyamhlambulula. Sihlambulula abantu. Inyama noma umphefumulo. Sihlambulula inyama kanjani? Ya. Yebo. So manje wabanjwa leyo. Wabanjwa le ndawo ukuthi isidumbu sinco. Ukuthi wena Ya. wazibonke wena yonke nyanya. Ukuthi umuntu ushonile kunjani wena ufuna usichazele ukuthi sinikeze ingeni ukuthi wena uyambona nomuntu. Yabona ngoba wena sibuka njengomkristu ukuthi wena uyibeke yonke lento. Ngoba ikahle bathi ayibuka le Kristu awusichazele ukuthi ngoba futhi impilo ngomuntu ofile ingakho yonke lento ungathi ubotshwe ngabafundisi ileyo nozida. Mina abafundisi anikhuluma iqiniso ukuthi izwi lithi mina nathathi vlogi lenze umsebenzi kanti ube nathi khatha asingeni lokhu ngokomndeni
yena usenzele into zakho babe kuhle baba kodwa namuhla nje sesiyithola sinenkinga le yilo mntana sifuna ukuhlala phansi ngithi madoda sonini lalela akuphikisi impela lapho abefundisi abalisho ngeqiniso bakhulume lapha kunumela ngithi bathi isidumbu sinco abangayicacisa kahle lo ndaba olukhulunywayo isizathu sokuthi kuze kuthiwe isidumbu singcolile kunumela kuyezwakala sibe isizathu sokuthi uIsrayeli benesizwe sakhe yedwa sikhethi wasishayela umthetho ukuthi uma ngihamba naso kunezinto engizozenza uma behamba nami ngalokho nangalokho mayefile nomzilela ke lo ngale ndlela azathi ke ningasithini isidumbu sakhe lo muntu uma eseshonile kanje ufanele ke nihlambulule nini uyayizwa lento usho ukuthi akhuluma nesizwe sakhe asikhethile angithi uthe mayiqeda ukusikhetha isizwe sakhe ehamba naleli vesi wawalungisa lamavesi uJehova ngithi abantu abangasuka banamathela esithunjini angithi uyawuzwa kwethu ngoba lapha kuNumbers chapter 6 uthi isidumbu singcolile sinje ibe siyisidumbu nje somuntu bonke abantu kade bafa bonke bayiswa ayidisa ngithi yikho uJesu mayifika khithe abakholwa uye abahluka wayesebeka lo mthetho ukuthi ke okholwa yimi noma efakazi uyophila ngithi izolo bonke abantu besemnyameni kodwa namhlanje usuthola umusa ngokuphila ngithi uyayizwa lena ake sihlukanise ke manje ukuthi lesi sidumbu esilapha kuNumbers chapter 6 asibuyele ngoba seRoma chapter 9 ngilungisa njalo indaba le yokuthi sayihlupha nje ukungenisana nedumbu sayigeza kodwa sihlule ukugeza umphefumulo Kalam verse 5 funda Romans 9 Romans 9 verse 5 yebo abangababo kokavela kubuKristu qala kuhani mhlawumbe kusebenze bonke labantu umakholwa kwabakwa-Israyeli kuyadabukisa ngikhuluma iqiniso ngikuKristu angiqamba amanga nembeza wami fakazelana nami emoyeni ongcwele ukuthi nginokudabuka okukhulu nobuhlungu obungapheliyo enhliziyweni yami ngoba ngafisi ukuba mina uqobo ngibe ngoqala kusuke kuKristu ngenxa yabazalwane bami abangabakithi ngokwenyama yebo bona bangabakwa-Israyeli ongesaba isimo sobuntwana nenkazimulo ufuna ukuhlukanisa bangabani bangabakwa-Israyeli bona ongesabo isimo sobuntwana nenkazimulo ya nezivumelwano ngifuna babe nani ke nezivumelwano lezi vumelwano yizo lezi ezisenze sangena entweni esingahlangene nayo njengesizwe sesivume esasikhethe ukuthi wazwashayela umthetho ukuthi uma umuntu efile ufanele kwenza okuthile naye number 1 kuloko okuthile thina sithatha inkomo sihlabe yona kanti bona kwakunemithi izwe kwakunani ababegqumisa ngayo lena thina singasenzi
kwakunemithi ethile ikhethwe ngaleso sikhathi uthi bagqunyiswa ngayo bathelwe ngayo. Wena uthatha imbuzi engazilutho uyihlabele umuntu afele, kanti izolo uJehova bekuthathwa leyo mithi ehlanganisiwe yenziwe kuleso sidumbu. Hayi ukuthi uthatha isidumbu usifake enkabathini usaluhlaba imbuzi udle. Usihame idlile Mafuna sifunde iBhayibheli siyobheka emva ku-Abraham naboJakobe ukuthi uJakobe naye wagqunyiswa ukuze engaboni. Angithi wagqunyiswa ngemithi ukuze engabi njani. Manje ibenziwa izolo leyo ndaba. Imithi ethile ekhethiwe. Hayi imbuzi. Hayi inkukhu. Hayi inkomo. Funda lapho ufunda uqhubeke. Okungesabo isimo sobuntwana nenkazimulo nezivumelwano nokumiswa komthetho nenkonzo nezithembiso abangababo okhokavela kubuKristu bokwenyama, yena uNkulunkulu ophezulu kwakho konke obongekayo kuze bephakade. Amen. Funda. Akusikho ukuthi ongathi izwi kaNkulunkulu liphuthile. Funa uyizwe kahle le ndawo. Akusikho ungathi izwi kaNkulunkulu linjani Liphuthile. Funda. Ngoba sibobonga abavela ku-Israyeli abangaba kwa-Israyeli. Oh. Nakuba beyinzalo ka-Abraham. Bonke abasiba abantwana. Kodwa kuthiwa ngoIsaka yabizwa inzalo yabo. Lokhu kungukuthi akusibo abantwana benyama abangabantwana bakaNkulunkulu labo. Kodwa abantwana besithembiso bathiwa inzalo. Abani basa? Abesithembiso. Kuthiwa yini? Inzalo. Funda. Ngoba linga lesithembiso lelizwi lokuthi ngalesikhathi ngizakufika. Khona uSara uzakuba nendodana. Akuyilokhu kuphela. Kodwa kwaba njalo nakuRebeka ekhulelisiwe ngoyedwa Isaka ukhokho wethu. Ngokuba bengakazalwa bengakenzi okuhle nokubi ukuze icebo likaNkulunkulu eliya ngomthetho ngokukhetha lime. Yini manje? Jesus. Ungabi ngemsebenzi kodwa kube ngayo obizayo. Kwasho ukuthi omkhulu yakhonza omncane. Njengalokho kulotshiwe ukuthi uJakobe ngamthanda kepha eSawu ngamzonda. Ngakho siyakuthini na? Kukhona yini ukungalungi uNkulunkulu na? Qana kanye. Ngokuba kuMose uthi ngiza kumhawukela engimhawukelayo, ngimzwele engimzwelayo. Ngakho ke akuyi ngentando nangokuzikhathaza komuntu. Akunjani? Akuyi ngentando Nangani? nangokuzikhathaza komuntu. Funda. Kodwa kuya ngokuhawukela kukaNkulunkulu. Ngokumbhala uthi kuFaro, ngako phakamisela khona lokhu kuba ngibonakalisa amandla ami kuwe, nokuba igama lami lishonyelwe emhlabeni wonke. Lalela, uyabona usizomzondo uFaro. Kade uqonda uFaro umenze njani? Udelela njena kade uFaro kushobani? Hawu. Iqiniso inhliziyo nje. Uyayizwa le. Jobe ilenda yiFaro ubani oshilo? Wayifuna ukubonakalisa amandla kabani? Angiphinde bazali yangizwa. Okudlula-ke kunezimo ezima phambi kabani? Ngokuthi Jehova ufuna ukubonakalisa amandla kabani? Funda. Ngokumbhala uthi kuFaro, ngakuphakamisela khona lokhu kuba ngibonakalisa amandla ami kuwe,
nokuba igama lami lishunyelwe emhlabeni wonke. Ngakho uhawukela lo wathanda ukumhawukela. Umenza lukhuni lo wathanda ukumenza lukhuni. Unjani uJehova? Lo wathanda ukuthi amenze abe njani? Menze lukhuni. Amhawukele ngendlela hayi yami. Ayikho mina into engizoyenza ngomphefumulo. Bakhona abazalwane awunachance yomphefumulo. uJehova uyamazi umuntu wakuthi umenzani ngesikhathi sakhe. Manje mina uma ngithatha isidumbu ngisiphendula sibhekisa phansi, phinde ngisibhekise eceleni, phinde ngifake ama-ayisi ngapha sivele siphume ama-ayisini, bese ngiyathatha lapho ngithi thathani ingubo emnyama nibeke ebhokisini. Uyabona ukuthi ngifana nohlanyako. Awubambe lapho ufunda abaseRoma 8 ukhona ya abaseRoma 8 ufunda u28 no29 no30. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle. Ya Kulaba ababiziweyo ngecebo lakhe. ufuna abanjani? Abizwe Ngani? Ngizama ukuhlunga noIsrayeli njalo. Ngikubeke endaweni uJehova akubizele ukuthi wena akakubizela ngedweleni. Ukubizele ukuthi yeka isono uthatha uJesu ku. Funda. Ngoba laba ebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili. Owenjani? Ebazi. Wabenze njani? Wabamisa. Ukuthi wena ngeke usangcoliswa isidumbu. Funda. Ngoba laba ebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe yizibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Laba abamisile ngaphambili babizile futhi. Laba babizile ubalungisisile futhi. Yebo. Laba balungisisileyo ubaphile nenkazimulo futhi. Ubenze njani? Ubani kanti umuntu osenkazimulweni kulezi insuku? Angithi wena noJesu. uIsrayeli wayenoJesu omlandelayo. Ayibakithi. Mina ngiphiwe. Wena uphiwe yini? Nkazimulo futhi. uIsrayeli unoJesu ohamba emva kwakhe. Akaphiwanga inkazimulo. Yikho masese buyela kuNumber uzothi uyagezwa nje ngoba akaphiwanga ini. First Corinthians 10 qala ku1 sizwe ukuthi akakwazi ukuyithola inkazimulo. Ufanele bamqumise ngenithi nasi isakhe. Ngoba ngithandi bazalwane uba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu. Obani? Kanjani? Obani? Babe njani? Funda. Bonke badabululwa nje. Yebo. Bonke babhaphathizwa kuMose efwini naselwandle. Funda. Bonke badla kudla kunye komoya. Yebo. Bonke baphuza kunye komoya. Ya. Ngoba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo. Idwala lelo lalinguKristu. Bahamba nje kanjani? Baluswe njengenkomo. Balandelwa yini? Dwala lomoya. Mabomile libele babize iphuza amanzi. Wena amanzi ufaka ikubani? Hayi kubo. Uyabona ehlukene la. Umusa bawuthola wena uthole ini? Nikhona? Ngiyabona ngathi angiyithambile la.
Number 1, niyathanda ukungenisa idumbu, ngiyanibona. Yona nto eniyithandayo. Ungenisa yini? Idwala elinguKristu laba linguKristu igama. Manje ke hamba la nisekhona. Sizofika lapho mawuthi khona lo Kristu ayibalandela uwenziwe kwaba phakathi kwempilo kabani manje. Akasakulandeli. Usehlala phakathi. Amen. Hallelujah. Amen. Kulumani ke. Safuna amavesi amaningi. Kulumani ngezulwini nazi. Naba bazengale ndaba. Kulumani bema. Ukuthi mama ufuna ukusikhulume lapha. Baba ngiyacabanga ukuthi silibandla ngaba yinto enhle kakhulu ukuthi enisichazele nje kahle kahle ngomthetho nomusa. Amen. Ukuze kuqondakale kahle ngoba izinto eziningi zisuka la emthethweni isivumelano uNkulunkulu asenza nabakwaIsrayeli. Haleluya. So manje bese ilahleka lapho ngoba wangathi ibandla lisahamba ngokwezwe ngenxa yokungaqondi. So kwangathi nje ngake lisichazele nje ngomthetho nomusa. Amen. Uyesoka. Angithi yiwo le ngiyakho. Ukuthi umthetho kaJehova nesizwe esincanyana niyangizwa. Usenzele ukuthi izwe lonke limbone uso niyangizwa. Amen. Kodwa manje mesele kuJesu wonke umuntu uvumele ukuthi abe isizwe sikaNkulunkulu ngoJesu. uJesu ke ungena ngomusa ngoba manje angeke ngilungise kahle le ndawana yomthetho nomusa nisekhona. Inkinga zabo eziningi nizoyikhulani ziningi kakhulu inkinga zomusa. Umthetho umawonile wathi nxa fasikhulale manje ngithi uyabona ziningi mawuqamba manga fasi wenze njani ngikhuluma nani yayizwa. Uyabona uJesu silekelele la kuningi sinakubala ngendaba yomthetho ukuthi uJesu uzosilekelela nje ibe sikhiphe intweni ezinzima ezilukhuni ngenxa ukuthi lapho bekuhanjwa kuze kwenziwe umthetho. Uma lithi iBhayibheli labo ebazi ngapha ibona wayebamisela ukuthi bazomkhonza beyibandla. Umthetho kuyahanjwa bazalwane. Kunani? Lapho kuzalwa kumiwe kuhanjwa kanje. Asike isikhathi selebhodi la. Kuzalwa usana lukhula luhamba lushefe. Kusemthethweni yangizwa. Izinto eziningi kade zenziwa ngoba kuhamba. Asike isidingo la sokuthi manje kwenziwe awubuyela kwabaseRoma uChapter 11. Hallo? Qala ku11 ize kufanele siqale ku11 isikhathi second. Qala ku11 1 Romans chapter 11. insali kaIsrayeli yasindiswa. Phinda futhi ini? Insali kaIsrayeli yasindiswa.
1. Ngaloko ngithi uNkulunkulu usilahlile isizwe sakhe na? Cha nakanye. Ngoba nami ngingumIsrael wenzalo kaAbrahama wesizwe sakwaBenjamini. uNkulunkulu akasilahlanga isizwe sakhe isazi ngaphambili. Kuba nazini ukuthi umbhalo uthini ngoEliya ukuba umangalela uIsrael kuNkulunkulu ngokuthi Nkosi bababulele abaprofeti bakho badilizile ama-altare akho mina ngisele ngedwa sebefuna ukungibulala nami na kepha impendulo kaNkulunkulu ithi kuye na Akekho ufayo la. ithi ngizishiyela amadoda ezinkulungwane ezisikhombisa angaguqanga ngamadolo kuBhali. Kanjalo kukhona nangalesikhathi samanje insali ngokukhetha komusa. Unani khuluma? Kunensali Nani? ngokukhetha komusa. Uyabona ukuthi kunenkinga la. Umthola umusa uyakulimaza na uma ungazange ucaciselwe ngawo. Yebo. Kunjalo. Ugcina ubila nje emafutheni. Funda. Kanjalo kukhona nangalesikhathi samanje insali ngokukhetha komusa. Kepha uma kuya ngomusa akusayi ngemsebenzi. Uma ngenjalo umusa useyi umusa. Kunjani pho? Lokhu Israel akufunayo akafumananga. Kepha abakhethiweyo bakufumana. Akho. Abanjani? Bayakwenzenjani? Laba kade bayisizwe sakhe abanjani? Ngenxa kukhona abangakutholanga. Hayi ngoba wena bathanda. Kodwa ngenxa ukuthi babehamba ngithi kusehle kunezinye izinto abangakwazanga ukuthi bayithole. Futhi ungamsola uMose akazange afundiswe indaba ukuthi akafundise ibandla uMose. Utshela ukuthi akahola yini? Angiphinde niyangizwa. Mose ithatha abantu eGibhithe abaye kuyahanjwa la. Uhlangana noSikhona. Uhlangana nayo yonke into kuyahanjwa kuyaliwa futhi. Kuningi abangakufumana. Yikho bathola bebamba nokunye. Engathi uyababambese. Ibe siyokuthatha nawe ukufaka kuwe. Kanti wena uthola umusa wokuthi kulezi insuku zokugcina funda kuJesu eqala ibandla. Funda kubani? Ibethatha abafundi bakhaye nabo kuphi? Entabeni. Ayobenzani? Ayofunda. Uthi uqala esinye isekelo. Kuyahlalwa lapha. Kuyahlalwa uyabona manje asihambi. Sihlele emseni. Kodwa masingabhubhi sisemseni. Ngenxa ukuthi asifundiseki. Sikhonza abaphansi sisemseni. Angithi sibakhonze ngendlela eyihlukene. Sikhuluma uJesu sithatha amanye siwafake esontweni. Sikhuluma uJesu amathuna siwafake kuphi? Sihlula ukucaciselwa lomusa esuthola. Lalelani bazalwane, ukhona amazwi anzima asho uJesu esiwafuna. Utshela uPeter aba nzima nakuwe mayefika kuwe ungeke umthande uJesu. Ngeke umenze njani? uJesu bayahamba baya eKapernaum. Uthi-ke uPeter manje Jesu kunale ngxaki. Becela Jesu ukuthi mina ngeke ngibe khona kuleli sonto. Sawuzwa umalume. Wathengana uJesu akajwayele ukuthi mayihamba
kodwa ngalelo langa wenza njani? Wathi uthini? Yeka bafike babe njani? Usho kumalume? Umlandi lokho. Uyabona lapho ukuthi ungafundiseka kahle wathi ukuthi uJesu uphithe unenkani yokuthi ngiyamuzwa ukuthi uthi uyayizwa lento wena bizoba mnandi kwele ziningi inkulumo zikaJesu ezinesisindo esithi wakwatshela umunye umama wathi ngeke ngithathe isinkwa sabantwana ngisinikeze izinja. Washo ukuthi umama uhluphekile uyaphikela. Umusa ungawuzange wawuthola kahle. Ungawukhuluma wrong. Funda. Kunjani pho? Lokhu Israyeli akufunayo akakufumananga. Kepha abakhethiweyo bakufumana. Abanjani? Bayofa bekhethiwe. Leli bandla namhlanje ngoba kuningi elingafuni ukucaciselwa khona. Ibandla namhlanje lithanda istatus sokushunyela. Ukuthi kuhlale phansi kulungiswe indaba yomusa. Alizwa kahle. Funda. Abanye benziwa ababalukhulu. Abanjani? Benziwa ababanjani? Namhlanje abekho abenziwe abalukhulu endlini kaJehova. Funda. Njengalokho kulotshiwe ukuthi uNkulunkulu wabanika umoya wobuthongo, amehlo okungaboni. Lalela-ke. Kunamavesi awufola ufanele uwazi uma ufika kuleli vesi. Abanye wabanika amehlo okuthonga. Ungaboni ukuthonga ngithi la ukhuluma ngoIsrael ongenamfundisi. Niyangizwa? Azokhuluma ngebandla likhona elingenamfu elifuna ukuvangelwa nsuku zonke. Vele ukuvangelwa njalo uzolala usenkosini. Amithi uzothi kuyabhora. So wajwayele ukuba nethulo ungasazi lesotho uthi malini. Kuyazwakala bazali. Siyawa siphuka ungabi nandaba ukusesiphuka. Kanti kufanele ukuhlala ufundiswe lokhu. Funda wena. uNkulunkulu wabanika umoya wobuthongo, amehlo okungaboni, nezindlebe zokungezwa. Kuze kube lusuku lwanamhla. Kuze kube nini? Nanamhla abantu abesha. Njengoba ngifundisa nje kubuya ubuthongo manje. Lokho ugeje ngo3 kuyabuya. Funda wena, funda. NoDavide uthi itafula labo malibe isihibe nogibe nesikhubekiso nempindiselo kubo. Hawu, abakholwa yini? Ufiphazwa amehlo abo bangaboni. Ufiphaze yini? Bangenzi njani? Uma ibandla lihlala lingafundiswa, lifakiwe ngoligcine lingaboni lutho. Libe nezikhulu ezimnandi esontweni. Amehlo kubona ukuthi usemsena wena. Bakhona abazalwa. Haleluya. Kunezinto ezimbalwa la awufanele uyibuke uyixoxe njengomzalwane uxoxa nebandla. uJakobe lo obizwa ngoIsrayeli nesekhona ulandwe ngoMusa wayeseGibhithe ngenxa yendlala. Wayeseba isithombe sebandla lanamhlanje.
ukuthi noma efile uqunyiswa ngemithi kodwa kayongcwatshwa ensimini eyathengwa u-Abraham. Yini ngoba vele umuzi awusekho kodwa kayongcwatshwa eKhanani. Nasuke eGibhithe ngiyongcwatshwa eKhanani ngoba kwenze njani. Kunento kufanele uyifunde nanesekhona. uJosefa uthi noma ngifa ngangcwaba lamhlanje hamba wangena amathambo obani nambe nawo nowangcwabe ekhaya. Niyayizwa lena uthi lo muntu okungaboni lo show isambulu ufanele amehlo omzalwane abone. Kunezinto ezimbi ezibukeka ezizinhle kodwa ngenxa yomsa kaJesu ezingasavumi ukuthi wena uphile ufele kuzo. Niyangizwa? Especially lezinto eziphathekayo ezithinta amadlozi nokubi asiphumi kuzo. Nemkhuba yamafemeli imkhuba yonke ukuthi sakhula sinje senza kanje angithi ususemseni manje awukhokho bakha bakutholanga konke lo ngenxa ukuthi abasitholanga isikhathi sokufundiswa. Uyobuya uJesu khalithi lokhu sisaliswe into engekho. Funda wena funda. NoDavid uthi itafula labo malibe sibe nogibe nesikhubekiso nempindiselo kubo ufiphazwa amehlabo bangaboni. Yeah. Ugobe umhlane wabo njalo. Hawu. Ngakho ngithi bakhubeka kubabawe naqhana kanye. Kepha ngesiphambeko sabo insindiso ifikile kwabezizwe. Bazalwane. Ungazigabisi phezu kwamagama. Ungenzi njani? Angithi uyabona ukumunyu wabani kwafakelwa abantu la. Uyezwakala? Umunyu akade bahamba noJehova. Amunywanga idaba ngizwenga. Amunywanga yini? Umunyu uIsrayeli kaAbraham. Wasishulo walahla. Isizwe sikhethe. Wathathwa wena emseni. Wangeniswa endaweni ngakho ke mukhohlwa ukuthi usekuseni ongaka kwathiwa yeka imkubu uhlanganyela impande yamafutha enguJesu igama lento abakhula ngayo abasendulo ukhula ngayo namhlanje kodwa kusele nje kancane ukuthi kususwe lelikhethingi noma ileya usuyibona ukuthi awukho ngobungcono kodwa usemseni kaJehova. Ngakho-ke simele ukuthi simasimkhonza uJehova simcela silekelele kulezinto ngoba lezinto ziyisikhubekiso siyithola thina sibamba lokhu sibe sikuhlanganise nani kathi semseni akubeke kucace lapho sokala inkinga abazalwane bangamawufaka noma amagwana okuphuma keleke uyasehlula sithanda ukuncika ngedoba njengebhayisikili. Uyabona izinto uyabona nje angihlale la izinto zonke zemkhuba sincike kakhulu efemelini. Alisho ukuthi zonke ifemeli kodwa ugelekete asinalo. Ophuma nje wathi uthi geleke umelifa umamona uzothi
Bagcina basekhaya manje bazothi mina manje mina phuma uthi ngicele. Sinale ngxaki nje sinayo lokuthi siye sakuphuma keleke eyintweni iBhayibheli lisikhiphe kodwa inkosi yosiza mangathiwa uyahlalwa kuyakhulunywa la kancane kancaba ufoba ngaphuma okunye ngebuye ngithi mhlambe indlala esilungisa esenzela le nto ngothi ngiyaphuma ngizodlala bazongicisha ukudla kuyezwakala kuningi ukuthi ucabanga ukuthi kunezinye izinto ongakwazi ukuthi uphume kuzo njengomntwana esemncane kusho iBhayibheli lithi inkosi yena Yesu kodwa ngenxa yokuthi ngaphansi kwabazali akanazi ingquma angayithatha nawe kusumdala kunzima manje ukuphuma uthi cele mangaphuma ngenxa yevangeli abafowethu abakufuni futhi wena kodwa uyakhona unamathela uthene noma yini unamathela usuthenga amabread ukuyabatshela bakhona basa nikhona kodwa siyesaba singamagwala uyezwa ntomkhoza abathi abasahlobana bakho ekhaya ya ya bathi mangafuthi bayathingisa uyabona ukuthi-ke inkinga yethi kuphi yile nto ngisho ukuthi uningi okusilimazayo ngenxa ife abanye uncekile abanye unceke ukuthi bazomxoshela ekhaya ngizoyakho abanye unceke ukuthi ngibona abasebenzayo msebenzi abanye bayakufundisa ngithi kuyezwakala kuningi kakhulu bazalwane esibhekana akufanele inkosi isisize kuze siphume kancane ameni ameni ukunzinyana khona ngiyazi kunjani leyo kubuya kaJesu uzosifica uJesu sibhashile simbhashe sinje ngale nto esikhuluma angiphinde basala singakhohlisana ukuthi lokho akushoyo ezwini lakhe kuthi mayibuye bese bushintsha uyokumisa njengoba kunjalo angifundele university noma ngihlumu nje ungathi ngithe kusho iBhayibheli asiyeke abantu bavele basho bathi umfundisi uthe bazalwane uJesu uzobuya uzobanjani ngoba singanaki uJesu uzobuya lento engikhuluma ngayo uzoyibona Photo makamte
Qala uthethe namabongo. Kodwa kini zibaliwe inenwele zonke zekhanda lenu. Ngoba ninesabi. Nina niyidlula imizwili lemningi. Ngaloko ke ilona lo uyakungivuma phambi kwabantu. Nami ngiyakumvuma phambi kwabantu. Awuphinde ilozo ngenze njani? Phambi kwabantu. Ngaloko ke ilona lo oyakungivuma phambi kwabantu. Nami ngiyakumvuma phambi kwababa sezulwini. Yebo lo oyakungiphika phambi kwabantu. Nami ngiyakumphika phambi kwababa sezulwini. Ningasho ukuthi ngizukuletha ukuthula emhlabeni. Angizange ukuletha ukuthula. Kepha. Yebo ngizuphambanisa umuntu noyise. Nendodakazi nonina. Nomalukazana noninazana. Nezitha zomuntu kuya kuba ngabendlu yakhe. Yeso ke mama. Nayo vele. Ukuthi abendlu kabani? Abayizitha zikabazi. Kuyezwakala. Yilento esiyesabayo. Ukuthi izitha zakho uzama uku-accommodate. Ihloba ngithi kodwa mase sikhuluma i-original evangeli. Impela nje izitha yibo labona. Hayi original yesonto. Kuyezwakala. Le ndaba ithi inkulunywa njalo kodwa kufanele ikhulunywe kanye emva komnyaka u-4. Yebo. Izitha zakho zihlobo. Uyazi mayithi kuphanjelwe. Angeke nizwane nondodakazi wakho ephile enye impilo na uphila enye. Nosisi wakho uphile enye impilo na wenze njani? Uthi nazalo kanye umama wedwa senisemkholweni la. Kuyezwakala basa. Nako phila impilo esho Yesu le. Yebo. Ngiyabingelela egameni likaJesu aselathi. Mina mfundisi umbuzo enawo ukuthi mhlawumbe endlini bayazi ukuthi ngiyakholwa bayazi ama-principles esiphila ngawo singabantu abasindisiwe abantu asabekabusha. So ukuyibika kwami ngamkeleka mina endlini nasindiswa. So into eyayenzakala ukuthi bayangithayima noma yenza izinto zamadlozi phasi. Angazi ngoba mhlawumbe ukuthi ngiyasiza endlini indlela esiza ngayo ingakho. Because I think last month mangiza nayinkonzweni basana bayenza umsebenzi. Bangifika kugcwele amavovo ejardini. Bangibuza ukuthi awu manje ngoba bathi nomofonyana bathayima besiziphuzela nje namhlanje sithi nje sihlelele ngibaya amavovo wami bathayima size ukuthi wami singalamali ukuthi singaphuza ukuthi sithenge utshwala kahle Lalela ke kanene. Bakuhloniphile. Bayeke kanjalo namavovo. Angiyabona bakuhloniphile. Bakwenza ungekho. Ungabe usiyogubha ke la. Vele uphile nje kahle. Baqhubeke ukuthi uma ungekho bagcabane. Benze konke bashunqiselane. Bakuhloniphe.
amanye amazwi abahloniphanga nobahlonipha uNkulunkulu wabo. Jesus. Uyayizwa? Amen. Ungayikhathazi ngaleyo. Angithi abakuthintanga abasho ukuthi yenza ukuthi yeka kanjani. Oh. Thank you, Jesus. Kuyezwakala. Asivale. Kuningi singakusho la nisekhona. Indaba yevangeli sisemseni siphile emseni kaJesu. Kunezinye izinto okufanele uphile kuzo ngomusa. Uyabona kufana noma ekhaya besakuhleba la. Ngapha na musugubhu ukuthi kade nithini. Bayeke bakuhlebe ngendlela abathanda. Benze noma bayeke kanje. Wena uphile nje uphile. Kodwa into okufanele ube nayo ungalifihli ivangeli. Liphile. Ube yilento yiyo. Ube yilento ikhulumayo. Ube yilento ihambayo. Uhamba wakho kube njengoba kunjalo. Kuyezwakala bantu. Ngaleso sizathu ke uyokupresent uJesu. uJesu akasho ukuthi makholwa wena bokholwa bonke. Kuyezwakala. Kholwa wena uthola umusa. Ubambisiseke lo musa. Uma usahlonishwa qhubeka uhlonishwa. Amen. Yebo mama. Mina baba bengicela ukucacisela kancane. Woza. Yebo mama. Yeah. So. Akwenzi lutho namaJuda ayikwenza namanje akungenisa umuntu ezulwini akukhiphe umuntu ezulwini yisiko nje lawo yabo ukwenzile nyakenanisi ngwenzile nakakholwa makholwa akumvi ngiyakholwa usiyokwenza la ungena entweni okungazi angithi so ungena ivesi elithi ukuqala kudlu beka sekuvela okunjani ngeyizwa lento ngakho-ke kunezinye izinto ongafasi ihluphe ngazo ngiyabizwa ziningi izinto okufasinayo ya manje bayakwazi umthetho wabo. yebo Babisela ngokuthi manje ngoba izinto abangasahambi kahle bazisiko labo bathi bayazi ukuthi indlela yedrobe ingayi ukuthi siphelela ikhane asile. uyabona nje kufanele uthathe lelilanga uthathe isitulo kahlese wengane zakhe lento le ayikho leyo uvalela impumelelo enithandelenzanga isike lithini uma nisakholwa ilo Jesu enkholwa futhi ke wena ukholwa kahle babona ngithi manje uma beyikhethele abayikhethele bangakhethi isonto abazi ukuthi umama unalenkolo nathi sinane bangasho ukuthi umama othe asiphumeleli nje kungenxa beyibona le bacacisele bazi ngoba bazalwane ngifuna nazi kahle alikho isiko eliyokufanele ukuthi umama akakutshelani isibongo sakini ngiyayizwa umama akakutshelani isibongo sakini ukuthi wazalwa kanjani khona into ongayenzanga wakholwa konke kudlule kuyezwakala ezulwini awaziwa ngesibongo waziwa ngegama ngiyezwa ngaphambi kokunikeza uma uyezwa
awufundi Isaiah 43 verse 18. Ningakhumbuli izinto zakuqala. Awuphile singenzenjani? Ningazindli ngeindaba zasendulo. Singakhumbulini. Izinto zakuqala. Angithi sesithola uJesu. Sifuna nezayiso. Funda. Bekani ngiyakwenza okusha. Ngiyakuqhamuka manje. Angithi niyakwazi na? Singakhumbuli indaba zinto zaningi. Zakuqala. Ungahlali nje entweni ukuthi la ekhaya abantu abaphumeleli ngoba kunje. Uyilimaza wena. Kuyazwakala. Angiphumeleli mina ngoba kungenxa ukuthi mina la ekhaya bangenzelanga umsebenzi ngaba yiwela kwakufanele ubikwa ubikwa ubani. Ungathi uvele umuntu wazowutshe angisifundile la uthi yonke imisebenzi yakhe yazowutshe manje ubikwa ubani owazi nawe. Ameni. Sesiyavala ngizokulaba abantu. Unikeza umama ugcina ukhona kushoyo. Cha. Nina nithini nangana ngizolini. Sukumani. Nani mani kuye verse kuye nakunye kwelwa elinake ukutholela. Khuluma. Asikhumbule izinto zayizolo sithola umusa ngithi ukuthi saphume ekufeni sangena ekuphileni. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ukuthi yasilimaza le ndaba iyalimaza. Isenza ngathi asikhona. Hallelujah. Ameni. Amen. Baba kufana nalento ukuthi siyabazalwane bese umntwana wentombazane afuna ukuba yitshitshi. And ematshitshini mangibheke TV, ematshitshini amanye kunemisebenzi. Kukhona iziwe emsamo. Manje umzalwane uyenza kanjani? Ukuba yitshitsha kukhomba ukuthi emsamo. Uba yitshitshi. Angithi ngaphandle komsamo. Uma ufuna ukuba yitshitshi musukuhlanganisa nesiko. Iba yitshitshi nje ngahlanganiswe. Uyayizwa lena. Uma siya emsamo siya kwesinye kwenye department. Uyayizwa lento. Sasibuyela kulento kathi shoma uyayizwa ukuthi kunosiko oluthile lwabafana noma amantombazane athile uzaphumelela entweni. Ayikho impumelelo esikweni. Impumelelo kuJesu yena. Phela uma singakhuluma ngayitshitshi singakungasa. Ibangavela uMaria. Waya kokaba nomsamo. Akabonwa izolo ukuthi intombi le. Uyayizwa wena. Endlini kaJehova uphila impilo yobungcwele ku. Vala ngoPeter 1 verse 16. Chapter 1 Peter chapter 1 verse 16.
Ethani, Funda. chapter 1 verse 16. Yebo. 1 Peter chapter 1 verse 16. Yebo. Ngoba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngoba mina ngingcwele. Kulothi ukuthi asibe njani? Yena unjani esimkhonzayo? Finish uyezwakala. Akudingeki isiko la ingcwele. Uvela ube ngcwele mina esentambama ube ngcwele nje. Ungaze ukuhlanganise nokunye uba ngcwele kwakho. Uyezwakala. Lifunde leli verse uqede lonke. Uma nimbiza ukuthi baba yena owahlulela ilona lo ngokwemisebenzi yakhe engakhethi kuso. Anohamba ngokwesaba esikhathini sokuhlala kwenu ebufokazini. Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize enakunikezwa ngawo yihlo. Ngezinto ey'bhubhayo isiliva negolide. Kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu ungathi lewudle elingenacala elingenabala. Owazi waphakade izwe lingakasekelwa. Kepha wabonakaliswa ngey'khathi zokugcina ngenxa yenu elikholwa uNkulunkulu ngaye owamvusa kwabafileyo nowamnika inkazimulo ukuze ukukholwa kwenu kube nethemba kuNkulunkulu. Yeah. Semhlambulo liliphefumulo yenu ngokulalela iqiniso nize nithanda abazalwane ngokungazenzisi. Thandanani ngokupheleleyo omunye nomunye ngenhliziyo. Senzelwe kabusha ungangambewe phelayo. Sinjani manje thina? Zelwe kabusha Ungambewe njani? ungangambewe phelayo. Asisenasiko ngoba sizelwe ngembewu kaSimakade. Ungaphelile. Amen. Hallelujah. Bale palpi. Baba umntamba sithanda sena.